Njengoba ngidlala le ngoma ngidinwe kabi. Yilaba bantu ababulala besimame ngoba bengenawo amandla okuyilwela. Njengoba ngishaya le ngoma ngikwate kabi. Yilaba bantu abahlukumeza besimame ngoba bengenawo amandla. Wowayababoshwe bafele emajele. Wowayababoshwe bafele emajele. Wowayababoshwe bafele emajele. Yababoshwe bafele emajele. Ay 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 bafele emajele. Ay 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 bafele emajele. Maye walila umyeki ngena. Sanibonani bangani zakwethu. Umabutho lona waseMnambithi emcitsheni osabeni isigodi. Njengoba ngelapha abafowethu ngizothula ingoma yami esihloko sithi ababoshwe. Kulowo ngoma leyo ngikhuza isihlava kulabafowethu laba abahlukumeza abantu besifazane nezingane nabadlwengulayo kanjalo kanjalo. Ngiyacela bafowethu ngicela niyidownloadeni nizoyizwela nje. Imnandi nayo kodwa ke bengayidlalela ukuthi mhlawumbe ngidlale ubumnandi. Ngiyakhuza kahle ngoba nami sengize ngathinteka njengeciko. Le ngoma yabafowethu ngiyirekhode khona la emabhozini. Uqishe insizwa ke lana madoda noyizwela nani kuhlangene ngempela kuboshelwe. Ngiyirekhode khona la eMabhozini Records. Wowayababoshwe bafele emajele. Yababoshwe bafele emajele.